Kanti ukuvulisinya njengamanje sixhumana nomdidiyeli omkhulu wezindaba zethu ngosizwe langa ekhona le enkandla ukusinika isithombe nje ngokulindelekile kusukela manje kuze kufike usuku lakusasa. Ukalanga siyakwamukela ezindabeni zethu sicela usibeke nje esithombeni ukuthi kwenzakalani nokuthi umuzwa unjani ngamalungiselelo odwendwe lolu lukhulu lukaKhuzani kusasa. Thabile ngibingelele kwena nakubabukeli bezindaba zethu. Yebo kulindeleka amakhulu ngempela la eMandaba lapho ke kuzobe kucacelwa khona uKhuzani umculo ke lona ke udume kakhulu kaMaskandi kanti futhi ke nomgcaco lona umgcaco ngempela osabalala nazo zonke izinkundla zokuxhumana. Kepha ke sithe namhlanje asize khona la eMandaba soyibolela ngawethu ngempela okwenzekayo kuyaphithizela akukho nje ongeke ngempela ewacabanga ngaphandle kokuthi nje kusasa hayi alisahlehli udwendwe. Kepha ke njengamanje sinaye umculi kaMaskandi uKhuzani Mpongose indamlenze siyabona izulu lithe uguqubala kancane kodwa ke uzosichazela ngomuzwa wakhe ngendlela ke abantu abameseke ngayo. Sibona nezipheko zeinkomo engaphezulu kuka-30 amashumi wonke. Khuzani Khuba siyakubingelela siyakwamukela ezindabeni zethu. Ngiyabingelela Mpumalanga, ngiyabingelela Sothole, ngibingelela ababukeli emakhaya. Umuzwa Khuzani ngokwesekwa kwakho sibona la iminikelo eminingi lokhu ingene njalo sifike lathi ngiyacabanga mhlawumbe sengene izinkomo ezilishumi. Zingena usuku nosuku sithi esibenzelwa abantu noma engwenzelwa abantu engazi ukuthi abantu bangithanda kangaka. Mhlambe futhi lisizile lolu dwendo ngoba sengene understanding ngempela ukuthi umuntu yini bengithi ngiyabaza abantu. Khuzani